Sho njengamanje imoto ezisebenzayo zimbili manje kudonseka kanzima impela kudonseka kanzima kwaphela le manje ayikubi ilimele kakhulu. Okay, Yebo. Sho ukuthi sina masiphuma la sifuna ukuthi esinikele imali le kuhambisa imoto ko Peanut Bitter iphume imoto. Ikone bengicela ningisizwe ngakho. Mama wami, Yebo. Themba mina. Ngifisa ukwazi ubudlelwane bakho nomshayeli ukuthi bewumuntu oziphethe kanjani nguze ufake indaba yokuphuza ebewumuntu onjani nangalesa sikhathi kusekhona ubaba. Iqiniso nje lilihle ubengeyena umuntu ohluphayo yena. Ubengeyena umuntu ohluphayo kuye wangithusa naloko ukuthi usenze ingozi enjalo emgwaqweni. Ngoba nakumina ugcine efihlile ngashonga ukuthi ubedle amanzi amponjwana. Lokho kuvele ngoba abantu bomthetho bese belungisa izinto ngendlela yabo. Kwase kutholakala ukuthi hayi umshayeli ngathi ubedle amanzi amponjwana yena besebenzisana kahle kabi naye ngoba nobaba bekuyena umuntu bemthembe kakhulu ukudlula abanye udriver la. Beyinduna. Bekuyena umuntu ebesebenzisana naye kahle. Ngilanga manje. Lo muntu masingamtholi lana kwakhe kanti kwenzakalani manje ngempela? Hayi sizomthola khona lana. Asikwazi ngamthola le nto leyini kanje. Hayi asikhululeke somthola noma kanjani. Awe ngathi nangu nje. Nangu ngibona nangu lapha. Uyeni. Lapha ngisasitolo. Nangu. Hawe. Kata. Vimbe. Kata wena. Fa. Thathe lesinyathelo engistartile ngacela ubhuti laba bomzansi reality ukuthi abangisize ngifune wena phela khona uzoqhubeka ngesivumelwano sethu sobabili. Awenzeka kwenzeke ngalendlela. Bona manje asisenaso isikhathi siyashiselwa lana siyashiselwa ngoba nasemnyango esikwazi ukukhuluma gcwele zonke lezi ingududu zangalangini. Lalela sifuna ukwenza into eyodwa ke manje. Imali khona mfethu sifuna uqede lana ngoba manje isikhathi sifuna usibambezela. Isivumelwano sika mama esaza ngithi. Isivumelwano sama manje esaza. Kodwa imali esekho. Esekho imali. Kodwa isivumelane wawutheni kanti kuyena ngithi uyachaza ukuthi wena wakhuluma nawe. Yebo ngangimthembisile impela ukuthi manje kwenzakalani sifuna kushesha siyaphuthuma manje. Thatha umfazi wathatha umfazi ngani ngayiphi imali ngoba phela you have to pay for this lady. Angisho ngesizulu kumele ukhokhele lo mama lo imali wena onavumelana ngayo. Yabona ukuthi ngenze kanjena senze njani njengamanje. Lo mama usemakhumbini lo mama ungafuni enze ekugile ngoba uyazi ukuthi emakhumbini kudume kabi ukuthi bengagila ngisho ukugila but uwenza ubulungisa ukuthi ebhalele thina sikwazi ukuzokhuluma nawe wena usuzokhu usipampisa amalo ugijima usifake emahlathini sigcwele uqadolo manje. Ashuthi mase ngithola amandla ngiyozama. Amandla nini you have the chance wena utholile isikhathi wenze njani imali bayithole wenze njani wena angithi utholile rafu. Yebo ngiyithole la. Kodwa bengisalindelene ukuthi mhlawumbe bese izophuma ngoba ayiphumi kabili imali. Because ukuthi ngiyilungisele. Into esingayazi leyo ukuthi iyodayiswa nini ithengwe nini. Mina ngicabanga ukuthi ngokwami nginalo isu enginalo. Ngicabanga ukuthi ubhuti lo kufanele akwenze kunye akabona ukuthi uzobuya athole enye imoto kuleza imoto asebenze angaholelwa akwazi ukuthi kulungiswe imoto leyana ngibona kanjalo mina. Ngoba nje uyangibalekela akatholakala. Sizokhuluma esikhulumayo sithi kuyodayisa isite abuya phela emahlweni eseyitholile imali yesite. Bengicabanga kanjalo mina. Hayi ngisebenza manje. Usadaka uRaf. Ubuzonzani la? Bengilinda abangani bami la uzobabusisa usenza lokho wakwenza ngoba ngisho imali wayiqede nabangani sazolonto yenza bengekho ubuzonzani lana ubuze kubangani bakho uzosaha noma uzobaphuzisa bengizosaha kade unoRaf awusenayo imali yokuphuza akwenza into eyodwa wena une site wena nalo makoti wakho ubuya kwazi ukuthatha bese ngathatha isho nayo umama fanele ephume nesiphuma nesixazululo ukuthi umama kubuyele ongukwakhe ngakuyena cha futhi cha kade nje engidala ehlenyuka ethini angisakholwa nje kwayileyo site noma into ekhona yini noma uzoyidayisa abuya adla imali akabe nje nento angitshela yona nje phatheka ngoba le yale site ayithengile athi uzoyidayisa angisathembi lutho nje bafo nje asingahluphani nje ngoba wena umgomo lapha ekhaya uwazi as it is ukuthi kwakhulunywe kanjani kwakuthiwa umuntu oshayise imoto edle amanzi amponjwana wenze njani ubaba ekhona esaphila wayithe ubaba umuntu oshayise imoto yakhe wayibulala edle amanzi amponjwana uyoqhubeka lo muntu lowo asebenze engaholi kulungiswa imoto leyo manje ngoba ubaba akasekhona usuzenzela ukuthanda kwakho ke manje usungithatha kanje ngoba ngiwumama ngingedwa mina into engengize ngiyivumeke leyo ngitshele nje into ephathekayo nje ngizoyizwa kahle nje ngoba uzoyithola imali yesite ubuye unganginikeze futhi ngizobona kanjani ukuthi le mali yesite ngizoyithola
tshela okuyikona kona efanele ngikwenze. Asiqhubeke ukuthi-ke mama ngivele ngiyosebenza ukuthi kulunge imoto yakho.